Mengifika komunye angitshela indaba ukuthi okay hamba uyongitholela ikhanda lenkomo. Lekhanda lenkomo leli uzoligqiba endlini. By the time libola kuzobe sekuyaphethuka imali ngale nkathi kuphilika impethu imali ke lapho izobe siyale yes. Ayi ngiyenze lonto ngihambe ngofuna ikhanda ngihambe ngiyela kwezinye nje zele kunjani ngifuna ikhanda hayi ngibuye nalo hayi ngimbe ngiligqibe. Hayi ngahlala twe ngithi hayi bonkosami mhlawumbe inkinga kumina mhlawumbe lezi zinto mhlawumbe mina zingisizi noma mhlawumbe khona ugogo ongafuni ngiyenze lento why ngempela ngaphela abantu bayenza kanye lento chu yes so kanti kahle yini ayi ngiphinde ngiye kwesithathu mfethu abe mengifika kwesithathu umdleleni lokho hamba ngile ngihambile nto ngiyayifuna lento ngeke nami ngiyayifuna ke manje yeah mengifika kwesithathu ayi athi angikhumule uzongicaba azangicaba nalapha esithweni sami okay ngiqale ngibe test yes nalapha ya yini iyathwala nani na iyathwala nayo impahla enkulu le nami bengingazi Abankashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zonke khona ke eNingizimu Afrika. Sibingelele lena ke iBlack Live TV kama lohlelo izimpande zama-Afrika. Sikhuluma njalo nabantu sicubungula nesibheke ukuthi kahle ngesikhathi eyolandela lento kuthiwa inabungozi kwafike kwenzakalani yipi into esingaxoxa ngayo asinike yona sizwe sixwayise nabanye emakhaya. Sibonga kakhulu support nothando. Qhubeka subscribe ulike ube kunye nathi sikhule nawo usuku nosuku. Kama lami ke sichaka ngolapha kaluqa. Asike lo dabeni siza ukuthi osivakashele namhlanje uthini? Sabona ma? Yebo sabona. Kushap. Ngiyaphila wena? Ngana kwethu ngabuzile. Ngixakwa yini nje nezinkinga ngala. Mase nifika nezinkinga ke la ngiqala ngibe nenkinga khona. Right. Ubani lo? Uzimangele lona kwase ngiwavuma ngokuhlala. Hawu sis. Asiqale nje inkinga yakho ke singakafiki kuyona wena siqu. Ukukhula kwakho phakama kwakho empilweni uyapi uzofikela usunenkinga khona la ukhulele khona eqaleni siqale lapho ma ngikhulele khona lapha endaweni yaseNgwavuma ngakhula nje uyazi ke endaweni ngikhula nabantu mhlamba abanye uthola uthi manje sebeyasimama basimama phambi kwakho uyibuza ukuthi hayibo why usibani kwaphela bengifunda nabo ngikhule nabo labantu kodwa manje impilo abayiphilayo ayi iyamangaza and kwahamba uma wami elesokola nabanye omama bemtsakela uthi uyabheka hayibo usibani usethenga imoto hawo bama nini usibani usewukuthi ubani usewakha i-double story hayibo mina ngilengisele and omama basendaweni into engihlupha kakhulu bebemhlukumeza umama ngalendlela ukuthi bathene nebonke nje ingane zethu ziyaphakama ziyonke into wena yakho ile kanjena yini kanti masibani so uma lento lemhlukumeze ngile ngithulile mina ngowesithathu ke ekhaya mengowesithathu la abadala bayasimukela isimo ukuthi sinje okay nabo kuhambe kwahamba ke ngabona nabo sebethi hluhlu okay manje basuka ke bona lekhaya bahamba bayophila lempilo yabo le ephezulu ngasala ke mina lana ngiseli noma and manje ngiyabona mekuhlukumeze kuma nami ngiyathinteka and omama njalo uma ubuye uyakhala yini ma athi sengikhathele mina lamakhosikazi le ndaweni mntanami nawe awuzame manje ngithi mina ma yini engizoyizama mina ngoba phela lempilo kumele sijwayele ukuthi impilo injeni hayi ngibona ukuthi hayi yabona manje uma uyahlukumezeka nami ngimane ngicabange manje konje yini engayenza ngithe ngisuka nami ngathi hayi yabo manje ngikhathele sengihlukumezeke kakhulu noma wami ngiyambona usaze wancipha ukuthi ngendlela ukuthi manje ubona lempilo le ukuthi iyamhlupha nabantu bayamfaka ipressure naye ukuthi ngeke akenze something ngahamba ke ngaya komunye ke osiza ngamakhambi ayi ngafika ngibikela udaba lami manje ngifuna ukuthi nami ngidlondlobale yini engayenza wathi hayi mntanami kulula ngizokugcaba lapho ngiyakusaba ke mina ukugcaba ke mfethu ngathi ngoba manje ngiyayifuna nami lento mfethu hayi ngaya ke naye wangicaba wathi wangigqumisa wangenzisa yonke into and ngiyayizwa lento isegazini okay mengigqumisa kanjalo hayi athi linda nje mhlambe inyanga eyodwa uzobe usiyabona ke ilokhunana hayi ngihlale ndoda ngihlale hayibo akwenzeki iminyakazo kunalokho kuwesi ngithi hayibo konje into engizoyithini le hayi ngiphinde ngithi hayi ake ngihambe ngiye komunye mengifika komunye angitshela indaba ukuthi okay hamba uyongitholela ikhanda lenkomo
le khanda lenkomo leli uzoligqiba endlini. By the time libola kuzobe sekuyaphethuka imali ngale nkathi kuphilika impethu imali ke lapha izobe siyale. Yes. Ayi ngiyenze lodwa ngihambe ngofuna ikhanda ngihambe ngela kwezinye nje zele kunjani ngifuna ikhanda hayi ngibuye nalo hayi ngimbe ngiligqibe. Hayi ngahlala twa ngithi hayi bonkosami mhlawumbe inkinga kumina mhlawumbe lezi zinto mhlawumbe mina azingisizi noma mhlawumbe khona ugogo ongafuni ngenze lento why ngempela ngaphela abantu bayenza kanye lento chu. Yes. So kanti kahle yini ayi ngiphinde ngiye kwesithathu mfethu mengifika kwesithathu lokho hamba ngile ngihambile nto ngiyayifuna lento ngeke nami ngiyayifuna ke manje. Mengifika kwesithathu ayi athi angikhumule uzongicaba azangicaba nalapha esithweni sami. Okay. Ngiqale ngibe yes nalapha ya yini iyathwala nani na iyathwala nayo impahla enkulu le nami bengingazi hayi ngiqale ngibe athi hayi khuleka ngizonikeza ofana nawe ozogcaba mina ngeke ngizegcaba. Hayi nangempela usisi wabantu wafika ngenza angikhumule nje ngibe nqunu nje selo ngazala hayi angishaya ilapha ya entweni yakhona wangishaya izu3 ngala uDebeni 3 ngala ushuthi izu6. Hayi bantu manje into eyangimangaza kakhulu nabafo ukuthi ke manje wathi wahamba wathatha inja wagcaba inja laphuma igazi inja nje home. Methatha igazi lenja lithathe legazi nabafana wathi izinja so hayi inja yangempela ke leli so umethatha leli gazi leli kuthiwe angithi wahlanganisa lento yakhe wathatha legazi lenja nalento ayihlanganisayo wazongi-applya la. Ayi ngaba nakho ukuthi Jehova engabe hayi ngiyayithemba ke ngoba inanenje nje yaluma phela futhi ngempela lento izosebenza. Hayi ngiphinde mfethu mengihlangana nomuntu wesilisa nje ayi ngibe naleyo enga mfethu ngibe naleyo enga yabo ukuhlukana kwami naye angihlukani nomuntu esasesimene esiright. It's either ngiyamshisa ngamanzi noma ngimenza kodwa nje omunye nje ngikhuluma nje uhamba nge-wheelchair ngenxa yami. Manje into esengiyisola mina bafo ngisola ukuthi lela gazi lenja leli yaliphenduka angazi libe yini kuwena kumina. Yes because nginale nto nje lento le angikadlondlobali namhlanje ungibona nje manje mfethu mina engicelayo ngicela usizo ke manje ngoba iyangihlupha lento ukuhlupheka kusaqhubeka yimina ngala ngiyakhawatheka ngoba manje ngisho ngikhala nomuntu uthothi ngiyayithanda insizwa mfethu iyawushaya umsebenzi kodwa nje ngizomane ngibe nalento engaka ayi ngiyohlephizisa kwasani wena wabona ikhaladi ngiyaqolisa ukusho kanjalo kodwa nje wena wabona ngoba lithatha kwasani ekhona ngiyomlimaza umfana womuntu Nkosi yami enzeni mhlawumbe usokhona there's nothing much esuke yenzile ndoda kuba naleyo lukuluku njengayazi nami iqhamukayo engathi ngambeka isandla yezwa ngiyisole egcineni abaleka umntana womuntu omunye mhlawumbe yabo nje sengize ngaboshwa ngisho ukuboshwa ngiboshelwa yona lento yokuthi nene hayi kusale mpi umphefumulo. So manje ngiyacela ke njengoba ngizele ekhaya ngizocela usizo ukuthi ngicela ongcono ningitholele umuntu ongangigeza ngoba lento isegazini kumina le inhlanga lezi ziyaphila la kumina. Ma ubuza mhlawumbe wena uyibuzela njenge-client kwinyanga yakho ngesikhathi igcabe ikuhlanganisa igazi lakho nelenje kufaka emzimbeni yathi kwenziwelani wachazela noma wafaka? Azange ngichazele angithi mina ngidesperate ngifuna lento engiyifunayo mina ngilindela noma yini eyenziwa kumina ngiyayivumela ngoba manje ngiyayifuna lento ngoba washo nothi nene yabona lento ayinamngozi kodwa ihamba ekuhambeni kwesikhathi inqunyelwa isikhathi lento mengibheka mina ngoba at a certain time khona la ufike khona kufike kanqingentshe kodwa usuke usukwenzile ufuna ukwenza kona noma ngabe siyafika kuleyo period ukuthi ke manje khona la kubanzima khona kodwa yona along the way isuke seyikusebenzela. Kuyathiwa sisimuntu mayothwala suke ethwala phekwento ayenza ayiphakamisa like uyadayisa like une-business. Wona wawunani isikhathi yothwala wavela wathwala from nowhere? From nowhere bhuti wami ngoba kwakona uze ngithi ngifuna ukuthwala ingoba ngangibona ukuthi mengithi ngizama ukusamabhizinisanyana kuyashabalala angiyiboni nento engiyidayisayo ngoba bengidayisa nje lapha ya estation ukudla yabo amaplate ngidayisa irank. So ngiyabona ukuthi ngiyayenza impela imali bayathenga ngosomatekisi kodwa ayimali angiyiboni ngibe ngithathe naloko ngisokola mo ngize ngiswele ngisho eyokuthenga yona ke istock ke lesi. So ngakhuluma nomunye wathi hayi hamba uthatha lento wena
uzogwilika into ongaze uzuyibona. Akukho engingasakwenzanga. Now wena into ecaca ngawe la oyixoxa ukuthi ubungabekezeli because inyanga uqala ehambile kwaphela 2 months wabona kunyakaza wadlula kwenye kanjalo. Lezi ingcabo ingakana manje emzimbeni wakho? Ngicabanga ukuthi zidonsela la ko 35 ngoba lapha kwi private parts zo6. La emzimbeni khona ezo5 la ngaphambili esifubeni. Kuthi la enkabeni khona ezo6 nakhona. Kuthi la ngemuva la ethambeni lelomqala kukhona ezakhona. La engalweni einyaweni mhlambe sidonsela la ko 20. So yonke lento ngiyagcatshwa and bonke bangitshela indaba yokugcaba. Bonke labantu ngoba nalowo ekhanda lenkomo wathi angigqibe lapha wathi ukuze lento iconnecte kahle fanele kutholakala igazi lami ngale ngathi fakwa lekhanda negazi lami lingenile khona lapha phakathi. Sure. So akungibuyisele emuva ungithatha ungibeke ndesitazi ukuthi lapha nami ngiunderstand ukuthi lapha yangasikhathi umndeni wakho ubone uma wakho ehlukumezeka ngelento ukuthi uyachonyelwa ngengane zabantu eziphumelelayo naniphumeleli. Inhloso ngqangi yakho yokuqala isikhathi udecide ufuna ukwenzani? Ngifuna nje ukwakha nje isithabathaba somuzi. Bese kuthi kulesithabathaba engathi ngithole nje indawo nje evulelekile ebese ngakha ama cottage ngale ngemuva siqashise kube into engezokuphela. Kodwa manje ngabe ngicabanga ukuthi ama cottage hayi izobambezela angingene embonini yamatekisi. Oh okay. Yeah, ngingene embonini yamatekisi, ama-Uber yonke lonto leyo bese kube into nje ezobe non stop. So kwakuyifiso zakho lezo? Ifiso zami lezo. So ma usuqala ke uzama impilo yona into yokuqala wayicabanga uyothwala kwazo ucabanga ufuna itoho ucabanga ukwenza anything else wacabanga ukuthwala khona okwenzama ngoba phela iyashesha phela mfethu lento lena ngithi kuthiwa iyashesha manje mengizoyofunda mhlambe ngifundele lonto engiyilento uzayo noma ngothola lelo toho lelo kuzo njengoba nje ngisho ukuthi kubheda kwasana nakhona etohweni bengithabamba mhlambe o3 days hayi kuthiwe hayi ntomzodwa sekuphelile. Ngimane ngiphinde emuva ngihlaleke ngihambe ngoqhubeka netafula abakweleta abantu kuphela ukudla imali ayikho. So bengiba nalelo shuthi ngiyaku-order ukudla bathatha abantu athi hayi udrive hayi ngizokubona ntambama hambiyani mina kufanele ngipheke nangakusasa ukudla kwangakusasa ngiyithathephi imali ayikho. Ngabona nje ngidonsa ngodiesel athi hayi nansi into e-right and nabantu abebengitshela ngokuthwala bebengitshela bethi hayi yabo nje iyashesha le. Right. Yes. So kule nkinga akho usubhekana nayo manje usuke wazama mhlawumbe ukuhamba kubantu bafike bathina bakusizayo bakhona bakusiza ngakho? Ngike ngaya komunye wangitshela ukuthi fanele ngithole umuntu ngoba yena akayenzi lonto leyo. Fanele ngithole umuntu mina ngempela ozokwazi ukungigeza asuse ngoba lento isingene ngaphakathi egazini fanele angiphalazise ayongigeza ihambe nolwandle lento aphinde anginikeze into engizoyiphuza ibe right ngoba lento le ifana njengequnga. Yabona lento le ivuka ibe yinja ivuke imisa umsili ukubona igovu mase lifuna ukukuluma ukuthi liyale nto manje lonto iba kanjalo njoba ngafakwa lento yenza nje sengiyinja kwamina. Sengiyinja kwamina ngiluma kwasana ukusondela eduze kwami nje engathi angaba nenxeba. Futhi wena abantu besilisa makathi uyakuthanda usayitifize emsini. Usayitifize nami futhi ngisho ngithi ngiyamthanda kodwa manje mfethu manje kube khona into engaka nje. Ukuthi usho kwena engcanga vela kutifize emsini. Uyayibona bese ngisuka ulaka-ke lo lengifakwe lona. Eyo. Yingakho manje ngizela ngithi ngicela ningisizeni sengikhathele lempela angisayithandi. Sengikhathele ngicela nje umuntu ningitholele umuntu ozokwazi ukuthi ayisuse angisayifuni. Ayingisebenzeli vele. Omunye wakwangibuza sihlangana endleleni ukuthi wesichaka inkinga obhekana nazo lapha abantu bexoxela zona ze-traumatizing ngoba ubonakala sengazi ukuthi uyarelaxa kakhulu ulalela wenganza kwethu ngiyayidinga imassage ngiyadinga ukududuzeka nje ngiduduze ningivezele noma yini ke ningayiveza uze ngikwazi ukuba right ngoba lezi zinto engibhekana nazo la nganza kwethu azilula neze kodwa kubalekile ukuthi umuntu simuzwa sixoxele ukuthi kwenzakalani kwaseqaleni azafikela usiso sinaye kuyavela ukuthi nakho kuba yithatha ikhona kwamgaxelisa kakhulu ngoba mayibale izinyanga nje sayihambile ubengibalela ke ibiza ngamagama of air siyazazi ukuthi wahamba kubani hamba kuba ukuthi asekho emkhankasweni okudiliza amagama abantu kodwa ke unalo igama ukuthi waya kuphi nakuphi bonke laba abantu ayakubona babemgcaba bemfaka izinsizwa emzimbeni angazi ukuthi zingakanani izinsizwa esemzimbeni wakho njengamanje zespeak zigqilaza ngani but into ekhona ukuthi whatever lenza usucabangisise kahle akusiyona inhlupheko engakwenza ugcina usudecide updating
decide ngendlela right. Sisi, Yebo. asibonge isikhathi nokufika kwakho uzosichazela. Mhlawumbe lakho lokugcina isiphi isifundo obenaso kuyona yonke lento? Isifundo engingasitshela njengamanje ababukeli lapha ukuthi ungayijakhi impilo. Musujaho amukela nje isimo okusona ngaleso sikhathi ngoba uzo-end up wenza izinto ezingekho right ozoyisola ngazo egcineni. Njengamanje mina angifuqa manje ngiyayisola ngokuthi angikwazanga ukubekezelela isimo engibhekene naso. Kwakufanele mina ngamukele nje ukuthi lesimo engibhekene naso njengamanje asiyona ingunaphakade, it's just temporary. So ngelinye ilanga kuyolunga. Izinto kuthiwa izinhle ziyalindwa. So mina ngihluleke ukulinda ngabona ngaba nalonto ukuthi ngeke angisakwazi ukubekezelela isimo esibhekene naso. So ngingathi nje kunina ngicela nibekezele kuse okwesikhashana lokhu kuzodlula. Igama lohlelo impande zama-Afrika, igama lami kuKings Chaka Ngakaluqa. Angihambe kwamanje ngiyethemba lokuthi mangibuya sithamunde ezinye indaba nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. The Black Life TV.